wena. Spirit, makhekhe, wozani zongikhiphela. Hey. Hayi ngeke sisi wami ngeke. Kancane bhuti wami kancane ngixolise nje ukusukuma egcekeni lakho kahle bandla. kanti hayi. Oh, okay, kwenze njani? Mina ngikubize ngamagama mina. Ngikubize. Wehlisa umoya sithando sami. Kulungile sisi wami. Sisi wami uzohlonipha wena. Kancane sithando sami. Okay, hayi kulungile. Angithi ucele mina ukuthi ngize Yabona nawe ukuthi wayengangifunda. Yabona ukuthi wayengangidinga ekhaya. Sizolungisa kanjani lolu daba? Masamba sami solungisa kanjani lolu daba? Okay, sisi wami angihloniphe wena ngikuze ukuthi uzothini. Qala nje ngifuna ukuzwa. Bengicela bandla nje ungiphe esinye isihlalo sokuthi ngikwazi ukuhlala naye ngibe mina ngimehlisa umoya ngoba ngiyabona isihlalo. Awuyindoda yalutho. Okay. Zongenzani? Awuzikuthathela isihlalo. Angeke ngize kwehlisa umoya ngale ndlela. Awuzikutholela isihlalo lapha. Awuzikutholela isihlalo ngoba manje. Akwazi ukuzehlisa lona masimba indoda lawo. Ungithembisile nje. Useke indaba yakho. Awumhlalise la ngoba manje. Angangifuni mina kuthiwa sengenzeni. Hawu kanti ilona. Ngicela amasimba. Uwe bengazi. Wena. Ingakho ngize ngakisa kabakhulu uma ngiphathele wena. Indaba siyiqale nawe. Ngicela ukuthi uqhubeke ngoba manje ngiyabona ukuthi njengoba umxoshile uthi akahlale phi nezingane njengoba umxoshile le. Umfakazi useninikile nje kanje. Izingane ngihlala nazo izingane. Uthi futhi uyakuthanda. Uyafisa ukuthi nilungise izinto kodwa uma ungazilungisa izinto uyawuthatha umuzi. Awu lapha nganya buka ushaya la ngiyakutshela lapho ubuka ngiyakutshela ngithi vele kuzokwenzeka uthini kahle Ngicela nihlale phasi phela ngiyacela wena ungazi kahle vele kuzokwenzeka uyabona vele kuzokwenzeka ngikhipha u5000 inkomo ekaba Kodwa zamasimba kanje yazi webaba vele kuzokwenzeka hey wemfowethu aha hey wemntamkhulu angiyangisa lo yazi ngikutshele ngithembisile wena wathi ngeke sibe ungcono kodwa ngoba sizolungisa ngithi vele kuzokwenzeka yasiswami iyona ke udaba esize ngalo la ekhaya sengihlonipha nina ngoba manje ngiyabona ukuthi umuntu vele kuzokwenzeka nangu nina ukuthi beningazi ngikhathele isibotho ngikhathele wena doti kulungile hayi ngilalele siswami bengisafuna ukwazi ukuthi kungani lomuzi okay akuhlehlela kancane baba odabeni lomuzi uthi ke umuzi uyawufuna nezinto eziphakathi uyayifuna konke kubuyela kumina ngicela ume kancane awuchazi udla uqondisa into yakho konke kubuyela kumina imaki yebo uma kumina wena unika igunya lokuthatha uyawudla lomuzi wakutshela igunya ukuthi wangizalisa izingane igunya lelo awu kahle akusekho amandla kabani apha amandla kabani akabani ubone kade COVID ubone ocement ngithutha ama-truck ngiyokho siswami kahle bo wena ngicela ukuchazela isisave imali nawe sidla amazambane somuntu kuzokushawula esihlanu sikhana lo muzi ungazonginyanyisa ngicela ungiphe ngibulala le ngicela ungiphe asimuphe ithuba ukuze ngizozwa nala ngicela ungiphe ithuba ngizocela ngomoya wesonto njengamanje ngoba uhamba nami uzongenzani ngizocela hayi yazi ngitshele mina lento le bakhuluma ku-TV ngama-GBV nani mina siswami leyo nto ngiyasaba ukuba yiphathi yayo ngingakubona ngumgwema kanje nalesi silimo ukuthi ngilwe naye kanje ngiyevele kantwini hawu ngoba manje mangabe kuthiwa ngiyamthinta manje lalela utsheleke siswami yezwa usisi lo mina ngiyiphanda mina ngiyadayisa ngidayisa into zokugqoka ngiyadayisa from yonke into edayisekayo ngaphansi sihlalile naye emqashweni siqashile yebo wena siphilile ngoba umuzi uyisihlamu uyingcubo close to 20 years sihleli naye njengoba ekutshela ukuthi ingane yethu yokuqala ina 16 elandela ina 14 zu2 ungihlohla eduze ngithothela amasimba okwesibili ke ngikutshela yonke leminyaka ngisebenzile kwesinye isikhathi ngabuye ngapha kodwa most into esengenza ukuphanda ngidayisa into zokugqoka ngidayise lokho okudayiseka until nganenhlanhla ngokubhetha ama-Hollywood ithwaba nento wathola mina sanibonani babukele emakhaya igama uthobekile kwaMdlalose phasi kohlelo inkinga zomhlaba babukeli bethu niyazi-ke nani ukuthi njalo uma ukuthi uyaqala ukubuka uhlelo lethu siyacela upresse usubscribe ukuze uzoba wokuqala ozothola indaba zethu babukeli bethu-ke namhlanje ngikwenye nje ezinye iy'ndawo ngibhalelwe usisi uthi usisi Sithobekile woza phela uzongisiza nginenkinga la kunomuntu wami ebengihlala naye ngifuna uzongixazululela iy'nkinga so babukeli-ke nginaye usisi uhleli la eduze kwami ngizomcela usisi ukuthi anibingelele ayichaze azisho ukuthi ubani bese yasichazela-ke ukuthi kungani ebize usisi Sithobekile ukuthi azomxazulela inkinga zakhe ngiyabonga
Sawubona sisi. Yebo, njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila Njengoba nami. sengishilo uthobekile phasi kohlelo ley'nkinga zomhlaba. Ngiyakwamukela osukwini namhlanje ukuthi ufike uzokhuluma nathi. Bengisacela ubingelela ababukeli bethu emakhaya ngoba ngaphandle kwababukeli bethu asiyilutho. Yebo. Ayi, ngiyanibingelela ababukeli bethu sonke. Ziningi nje izinto ezenzakalayo la emhlabeni. Abantu besifazane kune-gender based violence yabantu besifazane. So, uma ngabe uhlala ekhaya ungayichazi inkinga yakho, at the end uba nenkinga. Mina nguSamukeliswe Ngcobo, ngisuka eNdwedwe, but then ngeke ngize ngisichaze isigodi, but then sengihlukumezeke kakhulu. So that is why ngize ngeza la kulolu hlelo ukuthi bangakwazi ukuthi baze bangisize ngoba sengihlulekile mina ukuthi ngiyisize. Okay, ngiyabonga kakhulu sisi. Siyabonga nje ukuba nawe osukwini. Sacela-ke nje ungichazele kabanzi ukuthi kungani ungibizile namhlanje, kungani nje ukuthi ukhethe ukuthemba mina ukuthi ngizokusiza osukwini lanamhlanje. Ngikubizele ukuthi bengiluza uhlelo lakho, ngiluzwa. So ngiyoba sengikwazile ukuthi ngikuthole sekuyimpumelelo kumina. Nginenkinga. Yes, mami. Sengihlale nayo iminyaka eminingi. Ngihlala iminyaka emingaki? More than 10 years. Okay. Akukho engamenzeli kona. Elambile, esuthi, engenalutho, ngihlezi ngikhona eduze kwakhe. Okay. Kodwa angiphathekile kahle. Ngizele futhi ngimzalele iy'ngane. Okay. Sometimes mina ngize ngenze amatoho, ngizama ukuthi yini engase ngiyihlanganise ukuze ngifulfille iy'ngane zakhe. Yena nje yakhe imali uyahola, uzwe kuthiwa ulapha, kodwa engakayigcini iy'dingo zasendlini. Yeah. Sometimes ngize ngisizwe ifamily yami yena ekhona eyindoda. And nasekhaya angithandeki ngoba kuye kuthiwe uphi usibanibani Ngoba phela ngoba wamkhetha. Sengikhathele kakhulu, angazi ukuthi uyashaya futhi. Okay. Angazi ukuthi yini engaze ize yenzeke. I-decision yami ukuthi ngize la kunina ingoba sengikhathele. Okay, so Kodwa manje ukukhathala kwami ngiyamthanda. Yebo. Mhlawumbe sisima ngithi nje ukubuza kancane, niwutheni nabantwana? Umntwana mngakanani? Lo mdala una-16. Lo mncane una-14. Sithandwa sami, bengisacela ukubuza ukuthi nomuntu wakho bekade nihlala kephi nje ukuthi ukungichazela kancane lapho. Hayi, sasuka nje phansi kakhulu. Sakhulisana ngoba sithandane sisabancane. Sazama sayihlanganisa impilo. Saqasha, okay fine. Uthe mangabe sesikhulile bathi hayi mawabo kufanele ukuthi sibe nendawo yethu. Yes. Waqala wakhela abazali bakhe, sesesuka lapho wasezama ukuthi akhele nami ney'ngane. Indaba nje ishintshe phakathi. Yena ayena umuntu o-aggressive ngaleyo ndlela leyo, kodwa angazi kwenzakalani. Usakhele nabantwana, kodwa manje uma ngabe esengixosha, sengihleli naye isikhathi esingaka, sekukungixhaphaza lokho. Okay. Ufuna siyofuna umuzi noma ufuna ukubuyela emzini wakho? Ngifuna ukubuyela emzini wami. Ufuna ukuhlala naye futhi? Yebo, ngoba ngiyamthanda. Uma ucabanga yena njengoba esekuxoshile, uzovuma yini ukuthi ahlale nawe? Angithi by law ingakho ngize kunini. Uma ukuthi asathandi lawfully imina phela ofanele ngibe right ney'ngane, futhi kufanele ngihlale estradini ney'ngane. Okay. Ekwezakhe. Ngiyakuzwa ukuthi uyachaza ukuthi umthetho uvuna ukuthi uma umuntu esehlale isikhathi eside nomuntu wesifazane, umuntu wesifazane kumele agene something. Methi-ke sesiyahamba siyafika kumuntu wakho, phela umuntu wakho azoyena. Athi hey, nalo sisi wakho ufike naye mina ningangifaki. Angikudingi la emzini wami. Angavumi nje ukuthi nihlale nobabili. Aqhubeke lapha esinqumeni sakhe sokuthi akuxoshe. Uzokwenza njani? Ngizokwenza njani?
Shuthi phela kufanele ngilise phambili udaba lami naye. Uyombopha. Yebo, ngoba lo Fuli phela anayo i-right sokuthi mina angihlale esitradini, yena athokomale, mina ngingathokomali, ney'ngane zakhe. Shuthi wena sisi ufuna umuzi ubuyele kuwena, Yebo, uma ukuthi asangidingi. uthathe umuzi. Yebo. Ngingabuza hlampe ukuthi niwakhe kanjani, unemali oyifakile ngesikhathi sakhe noma hlampe iy'mpahla ey'phakathi zathengwa uwena, ngoba ngifuna ukwazi ukuthola ulwazi nje konke. Ngithi uma ngifika kuyena sengazi kahle ukuthi Zikhona iy'mpahla zami, umbhede ngiyalala kuwona owami, ojobho owami. udonga lakhuphuka ngemali yakhe noma ngamandla akhe. Sasihlanganisa sobo-two. Nanihlanganisa nobabili. Yebo. Hayi, okay. Hhayi, ngiyakuzwa. Mhlampe kukhona okunye ongathanda nje ukuthi Kahle ngikwazi. hle ngiye yonke into ekhona laphana endlini, kahle hle igalelo elami kakhulukazi. Vele phela umuntu wesifazane ovamisile. Yebo. Hhayi, ngikuzwa kahle-ke. Cabanga ukuthi-ke sizoya kuyena ubhuti, sifike sikhulume naye-ke, simchazele ukuthi size ngodaba Ahlukane futhi olukanje. nokushaya, uyashaya. Uyashaya? Yebo. Ngesikhathi ekushaya hlampe yiziphi nje iy'nyathelo wayithatha uma ekubeka isandla? Ngiye ngimsabise ngomaphoyisa anamsebenzi, ngaphinde ngamenzela i-restraining order, kodwa futhi akayihloniphi. Ume ngabe engayihloniphi, usuke waphindela hlampe wayomripota ukuthi hhayi akayihloniphi? Ayangiphindanga ngayo. Ngoba uyamthanda. Yebo. Okay. Nanokuthi uma ngabe ngimbopha zizothini iy'ngane zakhe ngoba ziyamthanda. Mhm. Kodwa into efike ibe buhlungu, ungihlukumeza ngisho phambi kwazo iy'ngane. Zona iy'ngane nje ayikho hlampe into ezi-affect-ayo, azi-affect-eki ndawo. Uyabo nje umntwana lo mdala, ama-results akhe aJulayi athe ukwehla. Ngabona ukuthi okay, kushuthi khona la affect-eka khona phela lo munye vele usamncane. Bayabuka phela sebekhulile. Abasho lutho nje hlampe ngale ndlela eniphila ngayo. Baye bathi nje ngiyeke ubaba ngoba ayi, akukho la kuyiwa khona. Iyona inzima yena lento ngoba phela ifaka iy'ngane, mese umuntu ezokuhlukumeza phambi kwey'ngane akukho right ngoba Ya, into efike zizophazamiseka. ibe buhlungu ukwenza ngisho zikhona zibuka. Lukhona olunye usizo hlampe owake waluthola mayelana nokuthi hlampe nithole i-counselling yokuthi njengoba ninabantwana nihlala ndawonye ningabekani nje izandla. Uyabo nje mina kuyimanje angisenama-eardrum. Angizwa ngala, ngizwa nje kancane because iy'mpama ukushawa. I went to kudokotela wangitshela ukuthi i-eardrum yakhe ayisasebenza, iyaka-left, but then ngalo ngihleli. Uyabona ukuthi Kodwa ubumsave. ngiyabona ukuthi ukuhlala kwami at the end ngiyophuma nge-coffin, ngebhokisi. Uma esho yena-ke uSibari, ngizombiza ngoSibari. Uma esho hlampe uthi yini athi wena akasakufuni phela ngoba fanele sithole ukuthi ukuxosheleni naye ngoba hlampe nawe kukhona amaphutha oke wawenza Cha, phambilini. mina uma ngabe sesixabana naye, to avoid ilokhuzana, i-confusion, I pack my things and then bese ngithi ngiyahamba. Uma ngabe ngihamba, uyena oqala futhi akhale. Kule game ngoba uthi uxoshwe uyena, akabuyanga ngithi wazi ukuthi ibuye, sekuwena osuyo-collect-a izinto zakho. Bengifuna ukuthi ngazi ukuthi sisamephi naye, mina naye. If it's over, it's over. Kodwa kahle hle mina khona mhlampe esisangakwenza, kodwa uma ngabe ethena it's over, it's over. Okay, hhayi ngiyakuzwa sithanda sami, singaze sixoxe kakhulu nelanga liyashisa yabo, liyashisa. Sizohamba nje siye kuyena, sifike simuze ukuthini, sifike sikhulume naye kahle njengabantu abadala. Mekuwukuthi-ke njengoba uchaza ukuthi methi it's over-ke, hhayi-ke sixoxe Kahle izinto hle into oy'funayo. engasayifuni ukuthi sincengane. Okay. Ngifuna aqhamuke ne-solution eyodwa, whether sisaqhubeka or not, is he going to change his ways noma he is not willing to do so. Sengifuna ukuthi ngingazi lokho. Bangikhathele imisebenzi yakhe kahle. Hhayi, okay, hhayi babukeli bethu-ke ngiyacabanga ukuthi nimzwile usisi usichazele isitori sakhe. Uthi ufuna ukuya kubhuti, afike ubhuti kusho ukuthi uzoshintsha izinto noma ngeke ashintshe. Mengashintshi, hhayi sithatha umuzi,
ahlale usisi ubhuti ahambe azibonele ngoba uyachaza ukuthi umthetho uyasho nani niyazi umthetho wase-South Africa ukuthi umuntu wesilisa mese ehlale nomuntu kwaze kwaphela iy'nyanga eziwu-6 umuntu wesifazane usenelungelo ukuthi konke lokho abakwakhe bendawonye kungokwakhe. Hhayi-ke mukeli kwethu hlala nathi siyahamba sakubhuti ningayi ndawo niphinde nizobona ukuthi sinobhuti siphetha kephi. Ngiyabonga. Ngiphinde nginibingelele-ke babukeli bethu, sehambile-ke uThobekile waze wafika kubhuti. Ngizombingelela ubhuti anibingelele naye. Sawubona bhuti. Sawubona Nkosazana. Unjani? Ngiyaphila njani? Igama lami nguThobekile wakaMdlalose phasi kohlelo ley'nkinga zomhlaba. Kunosisi engihamba naye othi angimuphelezele ngize kuwena kodwa angeke ngize ngidalule okuningi. Ngizothuma nangu umfana wami lo isigodlakhondla sami lesi singilandela usisi eze kuthina sobe-ke sesiyaliqala udaba esize ngalo. Usisi udaba uyini uthi kunenkinga ngokwenzakalani usisi omayelana nani? Angeke-ke ngibe mude kakhulu nje engingakucela kuwena ukuthi ungiphe isikhathi sakho sikwazi ukukhuluma lolu daba. Hhayi akunankinga Nkosazana. Bengisacela ungilandele usisi bhuti. Hawu kanti sisi wami nisho lo Spirit ziphi izinja zami? Ngeke angimdingi lo angimdingi baba kanti nizongidlalisa ngeke kwenzakalani? Ngeke angiphumele ngiphumele ngicela lona angidingi ukumbona la angidingi wena Spirit makhekhe wozani zongikhiphela hayi ngeke sisi wami Kancane bhuti kancane ngixolise nje ukusukuma egcekeni lakho kanti hayi okay kwenze njani mina ngikubize ngamagama kulungile sisi wami ngizohlonipha wena angithi ucele mina ukuthi ngize nawe yabona ukuthi wangamfunda yabona ukuthi wangidinga ekhaya sizolungisa kanjani lolu daba masamba sami solungisa kanjani lolu daba. Okay sisi wami angihloniphe wena ngikuze ukuthi uzothini qala nje ngifuna ukuzwa bengicela bandla nje ungiphe esinye isihlalo sokuthi ngikwazi ukuhlala naye ngibe mina ngimehlisa umoya ngoba ngiyabona ukuthi awuyindoda yalutho uzongenzani awuzikuthathela isihlalo angeke wehlisa umoya ngale njani awuzikutholela isihlalo lapha awuzikutholela isihlalo ngoba manje akwazi ukuzehlisa lona masimba indoda lawo ungithembisile nje awumhlalise la ngoba manje angangifuni mina kuthiwa sengenzeni hawu kanti ilona ngicela masimba uwe bengazi wena ingakho ngize ngabakhulu uma ngiphathele wena indaba siyiqale nawo ngicela ukuthi uqhubeke ngoba manje ngiyabona ukuthi bese nichazelene naco ngoba yena ngiyakwazi ukuthi ngixoxe kwenzakalani sisi wami. Okay sithando sami Mandla sacela ungiphe ithuba nje kancane Daleso ngiyacela sithando sami maphela Dali imadali siqale senichazele ngiphinde nje ngixolise bandla ukuthi ngisifike la egcekeni lakho kuba khona nomsindo phakama uyambona ukuthi umoya uphezulu kodwa ngizocela ukuthi ngimnike ithuba ayichazele yena ukuthi kungani engicelile ukuthi ngize naye la. Bengicela nje ukuthi bandla nehlisa umoya sikhulume kahle lento yethu njengabantu badala. Ayikho into engizoyicacisa ngoba awona ukwazi ukuzehlisa ngithi kusukela namhlanje khathele kuwe uyazi mfethu ngikutshele mina sithando sami kuze ngisondela. Okay dali ngisacela ke umtshele ukuthi kungani sila kuze phela naye sila iminyaka nginawo sinengane omdala unaminyaka mingaki 16 owesibili naba 14 wena-ke awukwazi ungibuza into yazi kahle qhubeka ithini ipoint lakho ngithi iminyaka nginawo kublast yakhona mayelana nani mayelana nempilo nje nempilo hayibo impilo uchaza ukuthini musho njalo awuqonde nje kahle siyaphi ngani makusuka phi kuyaphi akukho okucacayo okwenzayo kufanele ngenzeni fanele wenzeni ngani kule minyaka nje lo awunokwazi nokuthi uhlanganise u5,000 uyocela ekhaya akukwazi phela ukuthi mina ngacela number 1 umuntu oyinuku ngutshele nje elikhumula ibhuli number 2 ngiyakwazi ngakhipha iy'nkomo zikababa ngiyocela umuntu ongakwazi senalo uyahlekisa wena leyo ngane leyo ngangcono ukuthi uyekhona lo ufike kabi ziye kugogwazo zicelile ngutshele nje wade kuvalwe ikhozi ziyale zakhumula ibhlukwe lakho libhanqe namasokisi ne-under funa washelwe yimina sisi wami yazi ngicela ukuthi wena uyichere wena lenkulumo ngoba manje angifuni ngigcine ngikhipha amagama amabi okanye ngenza into engizoyisola ngayo kusasa nje umuntu bese uyaqoba angenisa ukale uthi ungasiqobi sonke isigaxa
Sithi into yakho kahle angitholi Isobho seliningi kakhulu. uzele ukuzongibalisela Hayi bo. ngo-anyanisi la kahle kahle sisi wami yini ingqikithi yalento ngoba Maningi azelanga ukuzongitshela Yona ngamazambane baby, no-anyanisi lana. Okay. Angihambanga ibanga Into engiyibukayo la ukuthi umuntu le ngihamba naye yini khona le umoya ukhala wakhe ngani? uphezulu. Ya Ngizothi nje ukunaba kancane ukuze ube ngikubeke esithombeni. ya Ungibizile. mhm. Washo ukuthi wena Wena imali khona ephinde khona. Mm. Mangisi ngiyakudinga ebusuku. Uthini wena? Amen. Gathele. Hayi bo imhlola le. Okay, Nkosi ngisacela yami. kuqala simchazele Akulungile ngezo sisi wami ngilalele. uthi Angizizwa kumoya ngenzakho. Cha ngisho usisi Angiyanyisa wena. Nkosi yami. Yakhuluma. okay, Ya. ngicela bandla phela sithando sami angithi ukuzile mina ukuthi okay. Okay baba. Sisaqhubeka masiqhubeki. Sisaqhubeka masiqhubeki. Ngilalele. Uthi Sisaqhubeka masiqhubeki. Wena ngikhulumi nawe kancane. Hey! Wena ngikhulumi nawe. okay, ngicela Uyabona Ngithula inkinga, sana. uyayibona inkinga la ifike ibe khona. Ikimaphi ke? Akwazi ngisho ukulalela lo Ngang muntu. wangifica U-5,000 ngithula, wawukhipha wangifica uyolobola ngithula. umuntu okanje. Yini Awuyibukele 5,000? nawe ke. Yini 5,000? Yes. Yini 5,000? Qhubeka sisi wami ngilalele. Yakunyanyisa wena. Ngilalele sisi. okay, ngicela ungipha kancane nje isikhathi sithando sami. Injani? Uthi usisi umxoshile. Mhm. Ufuna ukwazi ukuthi njengoba umxoshile uthi akahlalепhi nezingane njengoba umxoshile le. Ufakazi useninikile nje kanje. Iy'ngane Okay. ngihlala nazo iy'ngane. Uthi futhi uyakuthanda. Ah. Uyafisa ukuthi Mama, nilungise man. izinto kodwa uma ungazilungisa izinto uyawuthatha umuzi. Awu lapha nganya. Buka Vele ushaya la kuzokwenzeka, ngiyakutshela vele lapho kuzokwenzeka. ubuka ngiyakutshela. Ngithi vele Hey, kuzokwenzeka. uthini kahle kahle. Vele Hey, kuzokwenzeka. Ngicela nihlale phansi phela Hey, ngiyakhona. Wena ungazi kahle. Zombamba Vele ngombazo. kuzokwenzeka. Hey, nami Vele so. Oh, kuzokwenzeka. hey. Uyabona, uyabona, uyabona. Vele kuzokwenzeka. Ngikhipha u-5,000 iy'nkomo kababa. Futhi ngizokhipha zamasimbi. umuntu okanje. Yazi webafu. Vele kuzokwenzeka. Hey, wemfowethu. Aha. Hey, wemntamkhulu. Angiyanyisa lo. Yazi ngikutshele. Ngithembisile wena wathi ngeke sibe. Kungcono kodwa ngoba. Sizolungisa ngithi. Vele kuzokwenzeka. Hey. Yazi sisi wami. Iyona ke udaba esize ngalo la ekhaya. Sengihlonipha nina ngoba manje ngiyabona ukuthi umuntu Vele ongibhalisile kuzokwenzeka. nangu. Nina ukuthi beningazi. ukuthi Ngikhathele kahle isibotho, kahle. ngikhathele wena doti. Kulungile, hayi Yeah. ngilalele. Sisi Mina wami bengisafuna ngifuna ukwazi ukuzwa ukuthi odabeni kungani. lomuzi. Okay, bangihlehlela kancane baba. Odabeni lomuzi. Uthi ke umuzi uyawufuna nezinto eziphakathi uyayifuna. Konke kubuyela kumina. Ngicela ume kancane awuchaze Ah, sisi. wahlele Udla uqondisa into yakho. Konke kubuyela kumina. imali. Yebo, uma kumina wena. Yini ekunika igunya lokuthatha uyawudla Igunya lo muzi. Wakutshela Igunya ukuthi ukuthi wangizalisa uyakutshela- iy'ngane, igunya ilelo. awu kahle Akho usekwena. amandla kabani akho Amandla alo kabani? muzi? Akabani. Ubani okade COVID-19. Ubani osimende ngithutha. Hayi bo. Ama-truck ngiyokho. Sisi wami. Kahle bo Cha, wena. ngicela ukuchazela mina Isisave iqiniso. imali nawe sidla Hayi, amazambane sisi umsombululo kuzokushawula esihlanu. Sikhanda lo muzi. Yazi ngicela Ungazokunyanyisa. ungiphe Uyibulala ithuba. le nto. Ngicela ungiphe ithuba. Asimuphe ithuba ukuze Yes. ngizozwa nala Ngicela ungiphe Thula ithuba isayidi. ngizocela ngomoya wesonto njengamanje. Hayi, ngoba uhamba mhlawumbe nami angiphuzile. ngizozama Uzongenzani? Ngizokucela Wagcina hayi. kuqala. Yazi ngitshele mina lento le bayakhuluma ko-TV Khathele wena, ngama-GBV yomyeni nani nani. Mina sisi wami leyo nto ngiyasaba ukuba yiphathi yani. Ngingakho ubona ngumgwema kanjena lesi silimo ukuthi ngilwe naye kanje. Imini silima. Ngiyevele ebantwini. Hawu. Ngoba manje uma ngabe kuthiwa ngiyamthinta manje. Lalela. Utsheleke sisi wami. Yezwa. Usisi lo mina ngiyiphanta mina ngiyadayisa. Ngidayisa into zokugqoka. Yes. Ngiyadayisa from yonke into edayisekayo. Ngaphansi sihlalile naye emqashweni. Siqashile yebo wena siphilile iminyaka Ngakho umuzi uyisihlamu ingcubo. close to 20 years sihleli naye. Njengoba ekutshela ukuthi ingane yethu yokuqala ina 16, elandela ina 14 zu2. Ungithohle eduze, ungithothela amasimbi. Owesibili ke ngikutshela. Yonke leminyaka ngisebenzile kwesinye isikhathi ngabuye ngapha. Kodwa mostly into esengenza ukuphanda. Ukuphanda ngidayisa into zokugqoka, ngidayise lokho okudayiseka until nganenhlanhla ngokubhetha ama-Hollywood nani Ithi abanento wathola mina. Okay. Angingafiki ekuchazeni ngichazela ngalo muzi athi yena uzowuthatha namhlanje ukuthi akanasabelo. Ngifuna angitshele ukuthi yini lame ngayo ukuthi yena unelungelo ukuthi angawuthatha lo muzi. Ngimi ngomzimba wami okhanula iy'ngane two. Engiyithola nge-Hollywood. Ngimi ngomzimba wami okhanula iy'ngane two. Ngimi Ngimi ngalokho-ke. asethi Ngimi uzowuthatha yena. ngalokho.
Umengane-ke wena ume ngokuthi ngimi ngey'ngane eziwu-2 engayikhanulayo. hayi buka ngiyakutshela Ematiyetha ushaye phansi njengenqawe ngidlala iy'ngane kathaza zakho. ngeke uthole buka. Ngizowuthola. Ngobani? Ngizowuthola. Iphi iringi la isandla? Uzawubona wena. Asinalosho iphepha elishoyo ukuthi lo muntu Yazi uba usishadile yini? naye. Ngoba ngisahluleki. Asikaze siye Ubona unaringi la emfundweni. esane ngibuye isahluleki. Ngiyakutshela yabo nje. Ngisahluleki. Isahlule sothi Indoda engidala kangaka engashadile. uyoma lo muntu sisi. Hey! Ngokutshela mina. Ngafundiswa utshwala Phezu ngisafika komlungu ngaphuzi. uyoma. Angithi ngafika ngaphuzi kwena. Imali Ngafundiswa wena utshwala. uyahlula ukumphatha. Uyahlula ukuphatha imali. Ngafundiswa wena utshwala. Ngangingaphuzi ngafundiswa wena utshwala. Njengoba ivala iy'kole zileka gogo bezokutshela zona kwayizona ey'ncane zithi baba ungcono kabi. Zibalekele ukuthi uyangishaya. Buka-ke uyambona ukuthi umhlophe kanjani siphi i-scratch uma kuthiwa nje ngiyamhlala ngempela esisodwa kuphela Yazi wena. ngento eyenzeka Fusek. ngayo futhi nakhona ekhotshwa ispikili ethi uyabaleka. Ngisakufuni vela. Awu Okay, Kodwa okay. umuzi uzowuthatha. kulungile Kancane hhayi nje, ngeke kodwa khohlwa-ke lapho ushilo ukuthi umbeka isandla and wakufakela i-restriction order yamaphoyisa. Wayihlonipha. wengalalanga ekhaya i-weekend Wayihlonipha. yonke i-weekend yonke engalele ekhaya ngihleli ney'ngane ngiphekele iy'ngane ngiwashele iy'ngane Hey! zisafunda-ke lapho edla yona imali leyo Wawusuke phela mphathi yakho. Lo muntu lo ngilimele ezandleni ngingasebenzeki ngingakwazi ukuwasha. Ngishawo wena doti. kwaba ukuphuma imali yokubhetha la le ngitshela ukuthi ngayithola wabuya wangathi uyayiqoqa Ulale uzendlini emathaveni. yezo number 2 Ulale yaphuma emathaveni lo. siyothenga amaduvethi Ulale wenokhomba yathi emathaveni, ulale iy'ngane zami emathaveni. nani nani yizona lezo Ulale uhlezi ethi iy'nto emathaveni. zakhe amakhethini alakwamathi iy'nto zakhe kodwa uyaphela 3 days 4 days engalali la ekhaya ngingamazi Ngilalapha. ngangimshayela ngempama ngayisola futhi ngasho ngeke ngiphinde ngikwenze lokho Uyanginyanyisa. ngeke Kodwa kodwa yena ukuze ubeke njengomuntu nje impela ungathi u-abusive. Futhi okunye akuvezile, Uyashalo. uvezile ukuthi ziphi izinja zami spirit kodwa nikuphi mani Uyashalo. angithi phela sisakhuluma uma usubiza izinja usufuna Ngifuna- isilungu ngifuna- samazi. Zingisi. ngafundisa ukuthi mayibona Niyazi ukuthi uthe nama-pitbull lo. Athi ngisho adle kuthiwa mina. ngikho ngifuna vele Ashe. menyonyoba nje Angisafuni. zimhlale khululeka ngisafety kakhulu ngiyamazi Manje wena kungani uxosha umama wabata bakho? kwayingane ayisamfuni ukuthi njengoba ngisho ziye kugogo Ngoba iy'ngane y'khala nje. Azi- Zikhalela ukuthi wena. yazi Wena. angazi uma ungathola ukuthi manje Udakuza ubuye anginenamba ngakusasa ekuseni. yazi uyithola zokutshela nazo ukuthi umuntu onjani ngiyakutshela Nike nahlala phasi nina nobabili nomama wakwakho nayikhuluma. ungahlala kanjani Bahlala umbone ngesistini. kanje hayi mina Eyi ngeke ngiyalibona sisi wami- imoya yenu iphezulu sisi wami kakhulu kodwa ngeke. phela kuyadinga uwe ukuthi nihlale bengazi wena phansi muntu nikhulume. oniza naye ngiyakutshela izinja zami bezohlala phase egeyithini ngiyilambise from izolo ilale engadlile Ngoba ufuna Wena zidlele. uyohlala emgwaqeni. bezothini phela Wena uyohlala emgwaqeni. Umuzi ngizowudla. Kodwa phela thina sesifikile-ke ngithi sifuna ukuthi yona le moya yenu ephezulu nobabili siyehlise siqhamuke ne-solution ngoba ekugcineni kunabantwana abazolimala ngelinye ilanga. ngeke balemali bayakwazi ukuthi na umuzi kababa elabi ikhaya leli Yabona kodwa nami nabo futhi ngumuntu bayazi wesifazane kodwa ngisho ukuthi ngiseke umuntu wesifazane. Nginabantwana. Abantwana bayamdinga nje umama. bahlala la ekhaya Usungihlumza kodwa kakhulu umuntu ngokushaya. ongadingeki uyena Usungihlumza umama. kakhulu Ngoba into ngokushaya. azenzayo Ngizokushaya. izona engafuneki Zizokhuliswa ubani ayixoshiwe iy'ngane. ingane ezala ekhaya njengoba ngisho ziye Usungihlumza kakhulu ngizokushaya. Ngizokushaya wena. ngiyakutshela Kodwa ngiyakutshela futhi-ke sisiwami kunabantwana efanele sibacabangele phela kulolu daba esizolenza la kufanele sikhumbule Nqakatha ukuthi nje. kunabantwana abadinga umama. iyangichaza futhi lento ayishoyo ukuthi uzongishaya icacisa lento ukuthi i-GBV akona kuphela umuntu wesilisa oyibhekisa umuntu wesifazane uyokhipha igama Ngafundiswa wena ukushaya. nomuntu wesifazane yakho Ngangosila kuze kube yinini. Ngithulele wena. uyamuzwa-ke manje Okahle wena rubbish. okay akulungile Kodwa phela-ke mina njengomuntu omphelezelile uzofuna-ke ukuthi nimxole la Uzophuma awufuni wena. ukuxola uthi-ke phuma-ke uthini-ke ngaloko phela ngiphume ngephi uhambe shuthi. Uzobona. ngeke hhayi lapho akhohlweke lapho khohlwa ngokothando ngokothando ukhohlwa mina Usangithanda ngeke kodwa, angeke baba kaZama. ngiphinde ngeke ngiphinde Usangithanda kodwa. hayi cha ngothando ukhohlwa Awusangithanda? ngiyakhohlwa Kodwa baba kaZama uyabona iy'ngane ukuthi zami ngiyayithanda kodwa wena nje ngokuthandana Zanyuba. wena ngaloko Wemasimbe nje. ngeke kodwa mina yazi khohlwa kodwa ngokubuka nina nobabili nisathandani ibona ukuthi lutho-ke nidenele sisiwa wena. ukunje ufike kabi yazi futhi isinqandamathe sami asikho asikho Esingakhona. ngiyakutshela uzobiza Woza naye awoza sihlale mhlola phansi woza sihlale Efe- phansi. Nazo manje. yazi ufake ube ngiphethe umbazo wami Khona iy'ngane nazo manje. hayi bo Kulesi nkandamatheke wena othi Anginyanyisi wena. sikhona siyazi ngoma kalapha.
hlala phansi. Yabona? Asizile ukuzolwa lana. Asizile ukuzolwa. Hayi, yazi Usunenqanda mathe. hayi, kulungile Unenqanda mathe wena. Uthe nje azile ukuzolwa. hayi wesisi wami kulungile, yazi Angithi wena mfethu, uthembile mina. yazi ningifice Themba mina-ke kabi, sizoyilungisa ningifice lena. kabi kukhona la engiphuthume Ngikubulala ngiya khona. Phela umuntu wesifazane akamshayi umuntu wesilisa. Uyashawa-ke lo. Angithi uyazi ukuthi akuvumelekile ubeke umuntu omunye isandla Yebo, icala. akuvumelekile, Uzohamba ayosibopha. ngiyaxolisa. Ningifice Ngiyathanda-ke kabi. bawehlisa umoya ukwazi Ngiyaxolisa. ukuxolisa ngoba Hey. phela ngasibopha ukuthi simhlasele emzini wakhe safike samshaya. Serious? Umuzi wami lo. Ngiyakuzwa sithando sami ukuthi umuzi wakho Ngizokubamba kodwa wena. sikhumbule Umuzi ukuthi wakhe, kunomthetho phela. uqamba mawe. Umuzi wami lona mfethu, buka kodwa-ke Ngizokubamba wena, wena ngizokubamba, ngisazophila nawe. kulungile, angeke ngize ngithini. Masi La ngabe bantu ofike nabo engeke ngize silungisa, sifake ngibalwise udlame, mina. angithi? Wena nje, kwayingane zakho izokushanela ufika nje, wena gcwala. Ufike kabi zingekho, beyizokuxosha zona Angazi. ifika. Wesithingithing. Bezothi hawu, uzothi uyafika, Wesithingithing. zithi halo, Wesithingithing. ngiyakutshela. Wesithingithing. Sisi wami, Wela mthuthu. ngelinye ilanga ube nenhlanhla wayibona iy'ngane, uyobona ibhezi Zinhleni ayifuzile towards wawena. zona. Wobona kodwa ukuthi Zinhleni ayifuzile. zokucacisela zona. Okay. Yeah. Bengisacela nje. Akusiza ngakuzalenganisi. Bengisacela nje ngenkulu inhlonipho, ngiyazi ngimncane Yeah. kodwa umsebenzi wami nami lo ngibe ngicela nje ukuthi-ke manje ke sehliseni Kangihlekisa umoya-ke lo. manje sesidlule kakhulu, ngiyanicela. Amuzi wakhe. Ngicela ungilalele Sithando. Hayi bo, Sesidlule kakhulu, sesifikile enzima siyami. kanje. Ngiyacela nje sehliseni umoya sike Baba, sibone ngomthanda ukuthi noma sophuma Hayi bo, nayiphi. uthandoni ke, Usangithanda? hey bo, angisakufuni. Usangifuni. Wawumntweni Useshilo njenganawe. ukuthi sekhona khona. Ngiyakutshela, Sekhona wena khona muza la, yena. ngiyofana necamera futhi Uzosibela mawuza. isibhaqa. Izinja ngizoyilambisa kodwa. Uzomele ukuvusa ngothutho Ngiyibophe la uGilomont. sesangweni. Sisi wami yazini, ngicela nje lento ibe kanje. Sesihlukene Ngoba kahle. uzodla umuzi, angani noma bezowudla ngekhamera and mina ngokwazi kwami la ezweni Sesihlukene. esiphila kulona. Ngibuthi Siphila sesihlukene ezweni yini na? eliphila ngomthetho. Yonke into esiyenzayo ibhalwa phansi. Uyibhontshisi. Unless mhlambe engafika nento ebhalwe phansi Okay. ukuthi hayi ngomlomo kanje Uma-ke, khohle. uyazi wangikhumbuza uma uphatha zomthetho. Eh. Uyakwazi ukuthi uma uhlale nomuntu wesifazane kwadlula inyanga eziwu-6 lo muntu wesifazane usefana nonkosikazi kuwena. Umthetho oshiwo ngomlomo lo, mina ngifuna Akuwona iphepha umthetho, elibhalwe mangase phansi. siye manje Uyeke lo police station. Khalipha, Uyosivuna i-police station. Hayi kulungile. Usisi njengoba Hhayi. ezo-claim umuzi une-right yokuthi awuclaim-e ngoba Wena senakhile uzolala izinto ndawonye. emnyango. Uzolala emnyango. Umthetho wabekwa ubani? Wena uzolala emnyango. Wabekwa bani? Wabekwa unyoko. U-19 Act bani? Bathini ama-act la e-South Africa kuthiwa ama-act. Umthetho othini lo? Yabona sisi wami until Yazi iningizele bakithi nomthetho obhalwe yazi lo phansi uzohlala kanje. emnyango. Kanje, Uzohlala mhlambe emnyango. nganinikeze attention yami. Okwamanje nje usambuluza. Uzohlala emnyango. Usambuluza nje Uzohlala okwamanje. emnyango. Okwamanje usambuluza nje. Ngiyakuzwa kodwa-ke ekugcineni fanele sibe nendlela phela yokuthi sizoyilungisa kanjani lento kodwa nawe ngiyacabanga ukuthi ngesikhathi nisahleli ndawonye kuney'thembiso owazenza kuyena izona lezi ezimenza agule kangaka, adinwe kangaka, abe nolaka ngoba wena wenza iy'thembiso lezo y'thembiso ekugcineni awusay'fezi. Uyazi. Uyaveza manje ukuthi kunomuntu wesifazane. Bengimphatha kamnandi, ngimnika Uphatha ba ama-nice. kamnandi. Yazi, yabo nale wombe, wena uzokugqamisela lokhu. Bengimphatha kamnandi, ngimhambisa iy'ndawo Mina. ezi-grand. Uyaphuza, Mina. ngibuye ngi-understand, nami ngiyaphuza phela. Ngafunda Yazi, wena utshwala kithi. ngiyaphuza. Hhayi kodwa kakhulu, Hayi cha shame. kodwa manje ngimfundisa iy'nto ey'ningi, kusho leyo mpilo asayitholi. Lethi wambona eseza ngekhamfuhleleka kanje, eseza namakhamera. Angithi ufuna usizo, ufuna nilungise izinto. Kanje usizo ayeze nephepha nje ukuthi uzodla umuzi. Ngeke akakhohlwele. Kodwa Ah, ekugcineni uyazi ukuthi uma ningafuni nina nobabili, ningafuni nami nginisize, kunama-challenges enizowafeyisa ngoba niney'ngane. Ngoba phela njengoba mangami niqhubeka nilwa kanje, ngeke nikwazi ukukhulisa la bantwana. Ekugcineni fanele nina ni-cooperate, nikhulise lezi y'ngane. Noma ngabe kuthiwa omunye uhamba ngendlela yakhe noma kodwa ekugcineni kunabantwana ekumele nibakhulise. Labo bantwana bangaboni angazi ngayibeka kanjani ngizothi Ukuhlanya kwakho. ubulwane benu. Yazi sisi Babona wami, abazali babo bebambisene beyimbuzi. kuyimanje ngizokutshela nje iqiniso, ngihamba i-counselling enga-management ngoba ngumuntu uyangisukela lo muntu, kodwa ngiyazama ngiyabuye ngiyayikhama. Uncontrollable anger. Ngizosho futhi ngithi ningithole kabi umuntu ohamba, mina bengakutshela isonto lonke indaba Uyasho yesisi. yini ukuthi une-bipolar, Isonto uncontrollable lonke anger, ngikutshela abese ukuthi umuntu uyikhiphela onjani. kumina. Kodwa-ke hayi Hawu kabi, kahle yazi yini bo. bengicelani until ube na-something ozongifikela nayo ebhalwe phansi kanje ngoba siphila ezweni lomthetho la. Uma uzofika nisakhuluma kanje, you're not gonna get my attention. Leyo ngizokutshela, ngeke ngikunike attention Okay, yami. ufuna ngifike nencwadi esho ukuthi usisi une-right yokuhlala nabo Sure. abantwana. Yeah, Ikona yeah. okufunayo.
ngizohamba futhi ngizobuya nayo. Mese ngibuyile naye uzobe usuthi Ngizobe nami sengithatha amanyathelo a-prove out nami. I'm not going anywhere. Ekugcineni khona kufanele phela ahlale kulo muzi nje ney'ngane. Akeze nephepha Shuthi mina uzomshada. Mengabe ithi incwadi ngenkani. umshade. Hawu ngeke. Ngenkani. Buhlalele naye iminyaka Ngenkani. emingaka. Yebo le minyaka Hayi, osuyihlalele naye wayini, ukuthi mningi Almost kanjani. Usisi wami, ngenxa yeminyaka esesiyihlale naye. Almost 20 years. Kunabantu futhi Almost abadala. 20 years. We mame, kahleni iminyaka kade sizoshadiswa Kungayi yona. wandawo. Hayi kahleni bakuthi. Uzobona uzoyikhosa imbenge Sisi wami, yomile. yazi nje ukutshela. Akeze nanto ebhalwe Uzoyikhotha phansi noma imbenge nize lento yomile ebhalwe phansi. ngikhathele wena. Mezeza ngenkani kanje nanange-attitude Uyayibona into leyanayo. engenze ngaze ngafika kunini ngalolu daba. Khohlwa nje lapha. Ilena. Uyamuzwa-ke uthi akukho lutho esoluthola sihambe siyofuna iphepha. Lelo phepha Bese kuzobe siyabuya. seyasilalela. Okay, yeah. Sokwenza kanjalo-ke. Hhayi-ke ngilinde nami wazi ukuthi-ke we gonna meet in court. See you in And we are court. going to meet there Call and I your don't lawyer, care and call I my don't lawyer. mind, yes. Ah, We are going to meet there. We babu. Foolish man. Hayi ngeke. Stupid fool. Kukhuleke, we babu. Yeah. Hayi we bafu. Sikutshele mina. Ayikho into oyithintisa yona. Okay. Sikutshele. Ngiyabona ukuthi asinayo isolution. Isolution yethu ukuthi thina sonke siye court manje. Ozani phela. Nephepha nje mawuthi mhlambe likhona. Kodwa mina ngikutshela ngeke ngiphume la. Unless mhlambe mawuthi uzofika ngomnyama. Nakhona ngeke alunge ngomnyama. Yabo spirit noma khekhe. Ngibaphakela mhlambe lapha ngabo 3-4. Ngitshelwa yibona uma kunenkinga. Ebusuku babelambile no. Kodwa uronke phela ufuna ukusasazela umama wengane zakho ngezinto. Bagade ududo odaniza la egcekeni ebusuku. Ngiyabaphakela. Kodwa uyazizwa-ke iy'khalo zakhe ukuthi ukhaliswa yini. Yabo nje utshele ayikho i-court engakutshela la eSouth Africa ukuthi vula inhliziyo Mina yakho ngenkani. amemada lalela uthi mina uzohlala nomuntu amemada ngoba ima naku khona awuthule into mina amemada ayihlanganisane I naye. bad Khohlwa, kids for you 2 kids. khohlwa. Ushaya Also phansi find out mina njengesendele by kaThazani, law mina ngeke ukubone lawfully lokho. mina ngiyakuhlula Ngeke wena ukubone. cause mina Thazana ngiyinzala ayigqoke abantu. esihlahleni. Mewa lapha bu ngogwayi phansi. Sakhuluma Shaya phansi isilima. njengogwayi Sakhuluma kaThazani. isilima. Ngeke ukubone lokho. Sakhuluma isilima. Ngiyakutshela. Ngeke sisi wami isikhathi sangishiya. Bahamba abafethu. Vele Ngifike vele uhlezi unje. bengithi mina ungizela nento esile Ngithi kodwa lawfully, kulungile until mina I'm a ngizokuthatha rightful serious owner mawusungizela Imanale nephepha. mina I'm a rightful owner Yabo yey'nto nje zakho wena khuluma zonke. mhlambe nga-something yebo ukuba nenga mfethu. Uzobona usuhlala emapayipini Uzotshelwa sengikhiphile la. iy'ngane zakhe kuqala. Uzobona Ingane emapayipini zethu. sengikhiphile usuhlala emapayipini sengihleli la mina. Zobona. Wena I'm gonna see you in court. I wonder how come I met I'm you. gonna see You are a Hey disaster. mabhizi, kumeleni bafethu. Usek. Ngifikelwe inkinga la nami. Hey, kancane nje ngeze. Sisi wami ngeke. Hayi ngiyakuzwa bhuti singakumosheli nje isikhathi. Singangoshela isikhathi sakho ngiyakuzwa awufuni ukusiza ukuthi sikhala ngani sizohamba-ke sithathe udaba lethu siluqhubekilise phambili ukuze uzobona ukuthi sikhala ngani. Manifike nje nephepha. Kancane mabhizi ngeze Abraham kancane nje. Sinto sami angithi uyamuzwa akafuni ukusizwa. Akithi ngeke ngachaza vele ukuthi u-narrow minded. Ngeke ngachaza ukuthi u-narrow minded. Akacabangi lutho oluya phambili. Manze nje nephepha I sisi wonder wami. ukuthi Mhlambe I who can will pay give you you. my full I attention. wonder but ukuthi lo ubani mbuzo awunawo ngeke. oyobekezela wena. Hayi khohlwa. Such a stupid, Angazi foolish, ingane ey'feva useless mina. man. Zisesayidini Like lami you. iy'ngane hlanu Can you imagine ukuthi how long mina sicela ukwenza ukuthi nani nani. lempilo Umile yakho? yena ngaleso sikhathi uyoma too much. Time Akazi wasted. ukuthi- Time wasted. We babu. Hayi ngicabanga ukuthi sesifike. Hayi babukeli bami-ke kulolu daba ngathi hhayi impela lithanda ukuba nzima. Siyazama Mabhizi kancane. sikhulume naye ubhuti ngiyazama ukubehlisa umoya. Hhayi akafuni Ngeke bafethu ngicela unixosha mina manje sisi wami. Isikhathi ngeke bafethu ngeke sorry bafethu ngeke. Hayi ngeke ngiyacela bafethu ngelinye ilanga ngeke. Awu ngeke ngihlale ngeke kwenza into eziserious kabi ngihlalela inonsense ilanga lonke mina. Ngiyabonga. Hawu ngeke ngiyabonga sisi nayi mic yakho. Hawu. Hayi ngibonga isikhathi sakho kodwa sisazobuya. Hawu ngeke ngiyokutshelile phathi iphepha nje uze nayo. Hayi okay siyabonga.